Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami nguvusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Umculi kaMaskandi ukhuzani ke lapha nawe ingane zakwethu useveze izindaba ezithusayo ke lapha na epageni lakho ukuthi ke ziningi ke izincingo ezingenayo ke lapha na kuyena kuthiwa udlulile ke emhlabeni ngengozi yemoto. Uyichithile ke lezi insolo, ubhale kanjena ke ezinkundleni zokuxhumana uthe, bafowethu, ngithola izincingo eziningi ezithi kunabantu abasabalalisa ukuthi ngidlulile emhlabeni engozini yemoto. Kungamampunge ke lokho ke indaba ke lezi wengane zakwethu ezingekho zinhle. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ngiyacela ucinze subscribe, cinzene phela ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta i-video entsha siyitshalele. Siyabonga. Ngoba mina ngifanga isandla sakho, ngiyazenda umsebenzi.